Ukuzobhonga emswaneni kukaNgqongqoshe uZizi Kodwa emndenini waka-Magubane ehambisana noNdunankulu wesifundazwe i-Gauteng uthi bekuyingxenye kaHulumeni ukuzokhalisana nomndeni woqweqwe lwentatheli eyayingumthwebuli wezithombe ngesikhathi sikaHulumeni wengcindezelo. We came here on behalf of government, accompanied by the Premier, the provincial government, as well as the leadership from here, to come to express our profound and sincere condolences to the Magubanes, Othole, Ungqongqoshe. UNgqongqoshe uphinde wachaza iqhaza likaNkomosi ekulwisaneni noHulumeni wengcindezelo ngomsebenzi wakhe. A veteran of our liberation struggle, who used the lens of his camera to expose the atrocities and injustices of apartheid. uNdunankulu wesifundazwe uthi bakhulumile nomndeni kaMagubane ukuthi bacele ahlonishwe ngomnqobo kaHulumeni wesifundazwe. Together with the minister and the presidency, made a firm proposal that the best way to honor the stalwart is to ensure that his send-off is appropriate. And the family gave us the go-ahead that their father was a people's person, and they will allow us to grant the honor of having an official provincial funeral. Indodakazi kaDokotela Magubane nephinde ibe yinxusa lakuleli ezweni laseDenmark ibonge ukuhlonishwa kukayise ngoHulumeni wakuleli. I think on behalf of the Magubane family, we really would like to express our appreciation to government for this honor that is being bestowed to my father. Kanti umndeni usalinde isinqumo sikaMengameli ukuze umemezele usuku akazofihlwa ngalo.